Hayi isukile kweyinsizwa isukile bafowethu nginibingelele. Welcome back to my YouTube channel. If you are new, please don't forget to subscribe and also like the video. Bafowethu ke nangu ke uCasspper ethola ke i-challenge ku-Big Zulu ke silindele ukuzwa kahle ukuthi ke athini ke ama-comments akhe ke uCasspper Nyovest ngayo le video weyenganiza ukuthi ngoba ke sekukwaningi impela siloke sithi uyaphendula kodwa hayi lutho tololo yini ubugwala noma yini kwamina bafethu ake ningicaciseleni ngoba lensizwa impela iyimisele ngokuthi ke imesh le ibe khona nje maduze. Luthini uvo lweni wensizwa, luthini uvo lweni wentokazi? Anikhulume ngempela kucace. Big Zulu usushilo enkabe ayicace nakuwena Casspper Nyovest. Silindele madoda. Big Zulu, there's a camera over there. Any message for Casspper? I get to, like, he had a message for you, so Azish. Anginawo amagama amaningi for lo mfana lo nginsizwa ngokwanele so ukukhuluma ngathi umuntu wesifazane nginokungakuthandi we understand yena into ekumele ayenze nje ukukhipha idata yeke ukupepereza ku Twitter Big Zulu this ngicela idate sihlangane sihlukane. Yeah, you know the Tswana guy, so I'll translate. Casspper ba re fela wena go leng go teng round on side fela date re lebogile ntate. Yeah, bese ngumshaya ngikhona ukubuyela emumva fast ngoba vele ukushaya uCasspper first round masingaka second round uyobuwinile. First round nje ngizomkhipha vele asina ku yini lokujudgewa ama-judge la angesize sifike i-knockout uzolala abantu abayohlaziya ukuthi uyobe njani odokotela kuphela.